أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Futhi labo abangakholwa, ngempela labo abangakholwa, noma ungabaxwayisa, noma ungabatshela iqiniso, kuyafana noma ungabatshela iqiniso noma ungabatsheli, angeke baze bakholwe. Into eyenza lokho ukuthi bangakholwa ukuthi ezinhliziyweni zabo zikhiyiwe. Allahu Akbar. Khatama Allahu ala qulubihim. U-Allah uzikhiyile izinhliziyo zabo. Angithi bakhetha ukungakholwa. Allah wathi okay, nikhetha ukungakholwa, qhubekani-ke nokungakholwa kwenu. Allah uzikhiyile izinhliziyo zabo, wa ala sam'ihim, ney'ndlebe zabo, wa absarihim. Allahu Akbar. Ghishawa. Allah ubavalile, bavale namehlo, bayimpumputhe. Summun bukmun umyun fahum la yaqilun fahum la yarji'un. Angeke baze babuye, bayimpumputhe, bayizithulu, baphumputha bebhekile, bayezwa kodwa kufana nokuthi indlebe ayisebenzi, bayakhuluma kodwa kufana nokuthi bathule. So Allah uyasitshela straight ukuthi hawu, labo hopeless case. Uma uthi ukhuluma nabo kufana nokuthi uyishaya ngendlebe etsheni. Bafowethu, maNazaretha, maKrestu, maWatchtower, maRoma, maHindu, nani nina enikhonza amadlozi. Ngiyayiphosa-ke mina inselela, angithi nina niyasaba. Ngiyanitshela-ke namhlanje, ngithi mina ningamagwala, ningamavaka, niyangisaba. Ngiyanitshela-ke namhlanje, ningamagwala, ningamavaka, niyangisaba. Uma ngaba ungisabi, yenza ividiyo njengami, uthi mfoka Mbatha, mina ngiyaku-challenge, mina ngikusabi. Asihlangane kwi-podcast ethize, noma sihlangane kwa-Gift Media, noma sihlangane kwaVumani Films, noma sihlangane kwa-24 Podcast, noma sihlangane kwa-Quarter to Media, kwaBabushabangu, noma sihlangane kwaDlamini, ulokuzana uthi Dlamini, noma sihlangane kwaChris, noma kukuphi la ufuna sihlangane khona. Uma ngaba ungisabi, ngiyanitshela ke namhlanje, ngiyaniphosela inselelo mina, ngithi nina maNazaretha nonke niyangisaba, anifuni ukukhuluma nami ngoba niyazi ukuthi lento enginitshela zona zingamaqiniso. Nani maKrestu nonke, bafundisi bamaKrestu nabaholi bamaKrestu, amabhishobhu, abavangeli, amadikoni, nonke namhlanje ngiyanitshela, niyangesaba ngoba anesabi mina, nesaba iqiniso. Niyawabona lamaqiniso la enginilethela wona ngoba niyafunda. Abaningi benu bayangifonela, bayangitshela ukuthi vele akekho ozoqhamuka angi-challenge, akekho ozoqhamuka angiphosele inselelo ngoba nazi kahle ukuthi lento engizikhulumayo zingamaqiniso. So ngiyanitshela-ke namhlanje, maNazaretha, maKrestu, maRoma, maWatchtower, nani nina enikhonza amadlozi, yekelani ubuvaka, yekelani ubugwala, gcwalani amabhlukwe enu, nenze ividiyo efana njengoba nami ngiyenzile, ningi-challenge ozizwayo, noma ningeza nonke. Noma ningeza nonke, kungezwe yedwa, nize nonke. AmaKrestu, isonto nesonto lobuKrestu likhiphe umkhulumeli walo, phecelezi PRO, ozomela inkonzo yabo. NamaRoma nawo akhiphe nabo ozomela amaRoma, nowama-Watchtower akhiphe ozomela ama-Watchtower, nozomela abamadlozi. Nonke nize nonke sihlangane endaweni eyodwa, noma kungaze kube yiwolo, anginankinga, anginesabi mina uma ngabe kufika enkolweni, uma ngabe kufikwa embhalweni. Ngiyanihlonipha ngokobuntu, ngokobuzwe, ngoba ningobaba kimi, ningabafowethu, ningomama kimi, ningogogo, ningomkhulu, ningodadewethu, ningabantu abami abanye benu. Ngiyanihlonipha-ke ngaloko. Kodwa uma ngabe kufika emibhalweni, nginitshela straight 99, bathi eGoli Oupoch 99, ngiyanitshela anginesabi maKrestu, anginesabi maNazaretha, anginesabi maRoma, anginesabi maJuda, anginesabi nina enikhonza amadlozi, anginesabi maWatchtower. Uma ngabe kufikwa embhalweni nasezinkolweni noma nasekukholweni, anginesabi. Ngiyaniphosela-ke inselelo, othi yena akangesabi, angikhathali ukuthi umNazaretha, ungumRoma, ungumKrestu, unguma-Watchtower, ukhonza idlozi. Uma ngabe uyazizwa, gcwala ibhulukwe lakho. Yekela ubuvaka, yekela ubugwala. Uma ngabe nazi, njengoba nisho vele ukuthi ngikhuluma amaqiniso, manje kungani ningayeki, ningaphumi kulobu mnyama lobu enihamba kubo? Ngoba niyazazi vele ukuthi nihamba ebumnyameni. Niphume ebumnyameni bese nizohamba eqinisweni, ningene ekukhanyeni. Kungani nenza ngamabomu? Umthetho niyawazi. Umdala usenitshelile ukuthi noma singanitshela noma singanitsheli, kuyafana nokuthi siyishaya ngezindlebe ematsheni. Angeke naze naphenduka, angeke naze nalalela, ngoba nina ningabakayihlo uSathane, nisebenzela uyihlo uSathane, nenza imisebenzi kayihlo uSathane, ngoba uSathane unguyena ubaba wamanga, uyena umqambi manga. Nani njengoba niqhubeka niqambela abantu amanga, nazi kahle ukuthi niqambela abantu amanga, nidukisa abantu, nazi niyizinceku zikaSathane, nisebenzela uSathane. U-Allah uthi sinixwayise ke ukuthi nina eningalaleli, u-Allah uyanibona, umdali uyanibona, umdali unibhekile, angeke naze naphunyuka kuye. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Wonke umuntu uzofa ngelinye ilanga bese ebuyela kumdali. Yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Linye ilanga lapho wonke umuntu oyobe emile phambi kamdali wakhe, ezilanda umuntu nomuntu ngokwemisebenzi yakhe. Sengathi umdali angazivula ingqondo, azivule amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.